bathola o-4,000. Batholwa kanjani labo 4,000 uma usichazela nje usibeke Mase uqedile ukushada bese bekunika leyo mali leyo 4,000 loyo. bakunike esandleni cash. Cash esandleni bese kuthi njalo kumyeni wakho-ke nivumelane ngokuthi njalo kukhona imali azobe kufakela yona. Okay, hayi awuphinde-ke ubuyele emumva mase-ke. Okay-ke shuthi-ke sihlanganeke nalamantombazane-ke ngibuze ukuthi mina angeke izibe nenkinga yini i-ID yami. Hhayi asho-ke athi omunye walamantombazane athi hhayi khululeka ngeke izibe nankinga. eHome Affairs izobuya ibhale isibongo sakho lesi esibizayo sakamkhize. Hhayi nangampela-ke ngiyenze-ke nami le nto-ke ngishade-ke ngenxa yokuthi-ke ngangifuna nami le mali. Ngishade-ke nami-ke nalo mlisa engashadiswa naye, igama lakhe sengilikhohliwe kodwa isibongo owaka-Ogazi. Ngishade-ke naye lo muntu. Makushada-ke hhayi sishade-ke ngiyithole le mali ngihambe ngibuyele ekhaya. Nalaba sasihambana angingibuyele ekuqaleni ngiyithole le mali. Nalabo bathatha uhafu wabo nami ngithathe eyami bese bese ngibuyele ekhaya. Bese kuba khona isikhathi sokuthi kufika isikhathi la ngilahlekelwa khona i-ID. Ngihambe ngiyokwenza enye e-Home Affairs. Uma ngifika e-Home Affairs ngithi ngenza i-ID yami ngibize isibongo sami lezi engisaziyo vele sakamkhize. Bangibuza ukuthi ngubani, ngisho ukuthi nguNoluthando wakamkhize. Athi lo ngisizayo hhayi sisi la kuphuma ukuthi wena ushadile owaka-Ogazi. Ngithi mina kanjani? Athi hhayi ushadile la owaka-Ogazi. Kuphuma leso sibongo leso. Hhayi ngimedane mina ngisale sengiqhubeka sengiyenza-ke i-ID cause ngangiyidinga. Khona into engangiyidingela yona ebalulekile. Ngisale sengiyenza-ke i-ID yami. Emva kokuthi ngiyenze ngimbuze lo sisi emva kwalokho ngithi mina sisi uma ngifuna ukulungisa le nkinga ngingenze njani? Asho lo sisi athi hhayi fanele uye e-police station ubhale i-affidavit. Usho ukuthi kwenzakalani. Hhayi nangampela ngiye-ke e-police station-ke ngiyenze i-affidavit. Uma ngiyenza ngiphinde ngibuyela khona. Athi lo bhuti la kubhalwa ukuthi washada. Lo mshado lo it's a fraud lo wawuwenza, so wena ungaboshwa noma kanjani ungaboshwa. Hhayi emva kwalokho ngimedane ngishiye phansi ngingabe ngisaqhubeka. Mhlawumbe uma ngase siyithathe sihambe nayo siya e-Home Affairs kusho ukuthi naye angavela ukuze sikwazi ukuveza isithombe sakhe sokuthi siyamdinga. Inkinga angazi-ke ngoba kwakuyi-Home Affairs ecezile la kodwa iseThekwini. I-Home Affairs ecezile kanjani? Like angiyazi leya Home Affairs la eThekwini kodwa hhayi kule Home Affairs le eseThekwini. Maniyoshada hhayi ukuthi wawufika la niqale niye esontweni mase akubanga kanjalo. Safike nje sahlangana lapho kwasayinwa amaphepha ngasayina naye wasayina. Angazi-ke bawathatha-ke amaphepha bahamba nawo-ke bayiswa lapho. Kukhona i-Home Affairs eseThekwini ukuthi angisakhumbuli ukuthi yayikuphi nendawo kodwa akuyona le eseThekwini lejwayelekile. Kusho ukuthi kwakuyi-Home Affairs yabo. Angazi-ke angazi. Nami into engiyibukayo kukhona umuntu kusho ukuthi ubashadisayo. Kusho lezi indlela umfundisi wabo bashadisayo lapho. Kusho ukuthi banomuntu wabo ongaphakathi. Bashadisayo. Angimazi kodwa kusuke kungomunye wabo bey'nhlobo zabo lezi ngesikhathi ngikwazi.